Iba nenhlanhla, mawumuntu nje iba nenhlanhla, mawuba intokazi ushelwe, mawuba insizwa nawe futhi ushelwe. Ube nje nenhlanhla nje into esakho zihambe ngolayini. Mangabe khona ukuthengisayo, bathenga abantu. Mawufika endaweni abantu bakujabulele, noma ngabe uya-apply somewhere uthathwe, mawufika kuma-meeting nje makukhethwa someone for position ethize, igama lakho liphakanyiswe. Ube nje umuntu onenhlanhla nje, inhlanhla ikuthande, inhlanhla ikulandele, uze nokuthi into zakho zihamba ngolayini, ujabule, uze noma uvuke ekuseni, uvuke nenhliziyo ejabulile, uyazi usibhadi nje wena kuyona into yakho. Ube nenhlanhla, inhlanhla uyivume, inhlanhla uyamukele, inhlanhla kube into yakho, wena nenhlanhla niba mathi nolimi. Noma uhambe emgwaqweni nje abantu nje awuhlangana nomuntu athi hayi uyangichaza bengicela ukuthengela i-cold drink. Mawube usahamba ngeteksi, mawufika etekisini uthole vele sekushoda wena, sebalinde wena nje, kushoda wena kuphela, ungene uhambe. Ungathi-ke uma esiteshini sematekisi ufice itekisi iceda ukudlula, wena sokuthi unebhadi ikushiya nje uyibhekile nje. Ulinde-ke wena ukuthi kumele ithi igcwale iqale ngawe. Cha, yona nenhlanhla nje, mawufike nje kuyo indawo sowulindiwe, into zakho zihleleke, uthi mawufika endaweni uhlelelwe futhi. Ube nje umuntu onogazi, ube nenhlanhla, ujabulile nawe ukuthi nginenhlanhla. Sinomuntu siza nawo lapha ukuvula inhlanhla, kakhulukazi labantu abathengisayo emigaqweni, abathengisayo nje endleleni nje, noma ngabe unesitolo esithize, noma ngabe unento ethile uyithengisayo nje, kakhulu nina abantu abathengisayo. Lo muthi lona nje uyawuthatha uhlanganise noshukela, mawuceda uyazigezela uziphuzele wona, uyazigezela uziphuzele wona. Awenzi nje okuningi, ukugeza nje nokuwuphuza. Ube nje nenhlanhla, uhlanganisa noshukela lo muthi, ube nenhlanhla, inhlanhla ibe nawe, into zakho zihambe bithebelele, into zakho zibe sweet. Lokhu inkinga nasixazululo, uzithi ibe inkinga usho ukuthi nesixazululo.